Abantu ke abagula ngokwengqondo thina emphakathini sesinakho ukubabiza ngamagama amaningana, abanye sibabize ngohlanyo, abanye sithi uyantringa, omunye sithi unomdk. Now inkinga uma senze njalo senza ukuthi nalabo abagulayo abalidingayo usizo bangakwazi ukuza bezosho ukuthi cha ngibona sengathi khona inkinga enginayo ngoba usaba istigma sokuthi umphakathi uzothini uma ngabe yena esenza njalo. Uma siqhubeka sifaka amagama noma sibabiza ngalamagama esiwashoyo senza ukuthi nalabo abazibonayo nabaziyo ukuthi baphuza amaphilisi bangakwazi ukuwaphuza bakhululeke ngoba besaba ukuthi thina njengomphakathi sizothini. Siyacela kakhulu emphakathini ukuthi asibambisane kulolu daba. Siyafisa futhi ukuthi njengoba sesiliqalile uhlelo njengoprovince yaKwa-Zulu Natal Minister yokwazisa imphakathi ngama symptoms ahlukahlukene ukuthi umuntu ogulayo simbona kanjani. Siyafisa ukuthi imphakathi ulithathe lolo lwazi ilisebenzise. Uyabona nje isibonelo thina sizwe simnyama ikakhulukazi uma kukhona umuntu omdala ugogo noma umkhulu one-dementia sivele sivuke emaphepheni sekuthiwa emadadeni kutholakala ugogo bethakatha watholakala ebusuku. Kanti inkinga ukuthi uvukile ebusuku mhlambe wafuna ukuya ekhishini noma wafuna ukuya endlini encane, uma seqedile ukuyikhulula uma sebuya ngenxa yesifo anaso akasakhumbula ukuthi kukuphi lapha kade ephume khona. Kanti uma singayazi lento siwumphakathi futhi singayithathi seriously yilapho esigcina sibona ogogo khona sebebulawa beshawa kube sengathi ubezothakatha. Asisho ukuthi abekho abathakathi, asizobaphika, kodwa asifuni ukuthi kube khona abantu abadala abalinyazwayo ngenxa yesimo abangakwazi ukusicontrola because bayagula. Siyafisa ke ukuthi sibambisane nomphakathi, amakhansela, babumeya, abaholi bonke abakhona ukuthi uma sikhipha le information, sikhipha ama symptoms okugula ngokuhlukahlukana kwawo, sikwazi ukuthi siwathathe lawo ma symptoms, siwaqoqe emakhaya, siwaqoqe emhlanganweni yethu ehlukahlukene, abasemabandleni bahambe bayokhuluma ngakho emabandleni ukuze njengesizwe sikwazi ukuthi sibe empowered, sikwazi ukubona nomuntu odinga usizo lwethu ebese siyasondela ekutheni simsondeze emtholampilo ukuze ezokwazi ukuthi asizakale.